Ozana sazwana. Kukulani phela levelani ke mabuyani nizolevela. Babuye balevela. Bona basetha kanjani? Levela. Khona beku-right ngoba manje umgodi lo. Esivelele lo muntu. Amazinyo la mina ke ngibekayo la le rope wow ngingaqedile ngathi umshini yakho hayi laba Akuvumi nokuthi ngihlekeke. angazi ngazanini akamlami lamo lama bese bakhona umanele lo yokulama lo yena wokulama yavuleka indlela yakho aJohn Ozana jabulo. Ozana jabulo. Passou por lá. Osman. Isso, cara. Eu manjado. Aí a puma, meu manjo. Naso sabu, meu. Aí. É? Você sei que você amou. Ah, eu tinha que tirar no YouTube. É? Eu tinha que tirar no YouTube. Vula matangoko. Vula matangoko. Suka wena. Suka wena. Suka pomngom.
sasa amatem uzothatha Wow. Akaphumela ngaphambili. Usibashayini. Benzakaleni manje Uphume lapha reverse. Uphuma le sangweni. Uphuma le esangweni. Ngena kuyo ke mlungile phezulu. Oh, limlindeni ahambe naye manje.